Sanibona, ngithanda ukuphinde nginibingelele futhi namhlanje kuleli khasi lethu esilivulele ukuchaza amaphupho. Namhlanje-ke nginesifiso sokuthi sike sichaze enye indaba engafaki amaphupho esuke siwaphuphile. Kodwa nje indaba eyenzekalayo empilweni zethu, kodwa uthola ukuthi asinakile futhi asazi noma ngabe kusuke kuyikona noma suke kungasikona yini. Isihloko enginaso namhlanje sithi umuntu othandana naye. Uma idlozi lakho lingamfuni noma lingamdingi eduze kwakho, yiziphi izinto ezizokwenzeka empilweni yakho ukukutshengisa ukuthi alihambisani naye, futhi ngabe kusuke kudalwa yini lokho? Hayi, igama lami-ke nguhlengiwe isibongo ngowakamboto. Namhlanje njengoba ngiza nale ndaba lena, ngiyazi bantu kunabazophatheka kabi uthi hayibo nathi ingane bo, uthini manje lona, hayibo abantu bethu nje bazoshintsha eziningi ufuna basiye. Cha, khumbula phela ukuthi empilweni yomuntu, umuntu nomuntu udalwe umuntu wakubo ukuthi uyothandana nomuntu oyisimo esinje ukuze bazosizakala nabo phela kuloyo muntu. Hayi ukuthi usuke ethandana nje nawe enzela wena, usukwenzela imindeni yakubo ukuthi elele ethulini lomhlaba ukuthi nayo ithembele kuwe. Idlozi uqala alimfuni umuntu elingeke lize lithembele kuyena, kungaba owesilisa kungaba owesifazane. Uthandane nalo muntu wesifazane, idlozi lakho lifanele limthembe. Uthandane nowesilisa, idlozi lakho fanele limthembela ukuthini na? Ukuthi uzokwazi yini ukumela izinto zala ekhaya ngokuyiqiniso na? Uyizini lezo fanele uyimele ngokuyiqiniso wena na? Ngoba usuke wena usufakwe kulowo mndeni noma nakulowo muzi loyo, phela wena uzovusa umuzi walowo mndeni. Uma uvusa umuzi bakwethu, kusho ukuthi zonke izinto zakhona ezizinkinga zakhona nawe sekufanele ulekelele kuzona. Uma ungeke uzukwenze lokho, cha, lizokuchitha, ngeke uzukwazi. Ngeke uzukwazi. Okokuqala-ke lokho okuba yinkinga nje kakhulu, bathi bekudonsa lapha bekubiza lapha noma bekukhomba, bakukhombela ukuthi uyosiza wena umuzi wabo. Uma kwenzekile ingane yabo yazikhethela yona umuntu, kodwa engafunwa yibona, bembona ukuthi akazoba nalisizo, uzochitha lo muzi, bazokutshengisa ngezinto lezi engizokuchazela zona njengamanje. Okokuqala, uzothi uma kade usebenza ungapheli 3 months bhuti wami noma sisi wami usebenza, uvele uphele umsebenzi. Koqala nje lokho, into yokuqala nje lokho abazokushaya ngayo ukuthi bavele bakuphelele umsebenzi, uphele umsebenzi wena ungasebenzi, uhlale kini, uzame ngala, uzame ngala, uzame ngala. Cha, kungalungi-ke, kungalungi. Okwesibili, kwenziwa yini futhi ukuthola ukuthi laba bantu esithandana nabo idlozi alibaphasisi? Ukuthi iningi lethu thina abantu besifazane, abanye bethu Nkosi yami, asikwazi ukuthandana nabantu abangabodwana. Uthola ukuthi uqamba uthandana nalowo muntu, mhlawumbe ufuna ukwenza unkosikazi, usuphuma enqwabeni yabantu besilisa noma enqwabeni yabanye abantu besifazane abenza izinto ezingahlambulukile. Uphuma kubantu besilisa abanezinto eziningi, izithunzi eziningi. Akufunakala ukuthi ufike nesithunzi nezithunzi zabanye abantu besilisa, wena umuntu wesifazane, emzini womunye umuntu owakubuka lowo muntu othandana, ngoba idlozi nje lilodwa lizodideka lidido wena ukuthi uwedwa nje ulekwa inqwaba yabantu besilisa. Wena lizomqedela umsebenzi, limqedele nje umsebenzi, limuxabanise nabantu. Uzoyithola esexabana nabantu lowo muntu, noma ngabe wesifazane noma ngabe wesisi, uyafana. Uzoyithola usuxabana nabantu, uzoyithola usunesidina kwabanye abantu, ungazi ukuthi wenzeni. Uzoyithola ukuthi izinto zakho uthi uyayilungisa ngendlela ojwayele ngayo, kungenzeki. Kanti liyadinwa. Lidinwa yini? Ilo muntu osuhambisana naye, ngoba akusiyena, bayambona ukuthi uzolichitha ikhaya. Okunye futhi okuzokwenzeka, uzothi noma ngabe kade kuthiwa uzamile kwaba khona lokho kudla okukhona egcekeni, noma ngabe owesilisa noma ngowesifazane, kuyafana, uzobona kunokuhlupheka, kunosizi nje endlini.
kuzoba nokuhlupheka, kube nosizi, ingabi bikho injabulo le obuthi wena uyayakha, ubone izinto zixega ngapha nangapha, uxake ukuthi hawu kwase kuba nesisindo, yini kwenzenjani, kanti idlozi lakho selihlehlile kuwena ngalezi iy'thunzi nayo yonke lento eza nalo muntu. Ngoba phela khumbula bayakwazi ukubona umuntu ongazokwazi ukuthi enze into enhle kuwe, ngoba kufunakala umuntu ozocabangela wena, akukhulise ngokomqondo, ngokusiza futhi nangokuthi ezintweni zakho nezifiso zakho akusize kuzona. Ngoba khumbula izifiso zakho wena usuke fanele uzenzile ezabo ezizosiza bona abantu bomndeni wakini. Ingabe umuntu wemoya, ingabe umuntu nje ongenamoya, kodwa wonke umuntu idlozi lakhe nabantu bakubo bangasekho banesifiso kuye ukuthi abe usizo ngelinye ilanga oluthize ezimpilweni zabo, athembeke. Uma uzoqhamuka nomuntu oqhamuka ngaphandle, ongamazi, ongathembakele, kuzoba kubi lokho kubo, bazomisa wena, bamisele wena impilo yakho, kungalungi. Kuyenzeka futhi ukuthi uthandane nomuntu kanti waba nesimo sokuphuphunyelwa yisisu, owesifazane, uthole ukuthi lowo muntu wena muntu wesilisa mayefika empilweni yakho ukufikela nethunzi lezingane zashonela kuye emzimbeni, noma mhlawumbe omunye wakwenza ngenhloso, wangase wagezwa, wangasusa lento, wathola ukuthi futhi mhlawumbe akayikhulumile nalento kuwena ihlambuluke, ngoba leyo nto isuke ifanele ukuthi ayenze. Izokwenzakala-ke inkinga yokuthi akumbathise ngaleso sithunzi, ngalesikhathi nilala nobabili nimbatha, lifika idlozi lakho likufice unalaba abantwana abakhalela uma wabo ukuthi fanele engabe unake bona, wabenzela izinto zabo, basuka nakuyena ukumlandela. Mase idlozi lakho liyahlehla kuwe lapha kade likulekelela khona, lingabe lisakulekelela, likuyeke. Uzohamba-ke emva kalokho, ihambe isikhathi, uma ngabe kuthiwa umuntu wesifazane-ke, kwabesifazane izimpawu ezokugcina la suke sekugcina khona, ugcina usumnyanya loyo muntu, ungazi ukuthi kwenze njani, ngoba idlozi suke selifaka ula kuthothi umnyanye, ungabusakuthanda, kodwa uthole ukuthi ukhona, awunankinga, ugcina usudinwa na izinto eziwubala, uyitshela ukuthi hayi uyamnyanya, uthi uyabona ngolunye usuku uyahleka, uyitshela ukuthi akusikona, kanti ibona bakhuluma nawe indaba yokuthi lona ungcolile kanje. Abanye uthole ukuthi baba nesimo sokuthi izandla zabo zinegazi, akageziwe. Ngaleyo ndlela nawe ukuleka ngaleso sithunzi, kube sengathi nawe leyo nto wayenza. Yingakho-ke bakwethu idlozi lakho lizokutshela ngalowo muntu ukuthi cha, alimudingi eduze kwakho, ngoba unalezo zinkinga ezinjengalezo yena. Mhlambe futhi omunye uthole ukuthi kubo baphatha amakhambi angalungile. Baningi phela abantu emhlabeni bakwethu, abantu benza into ezihlukene emakhaya abo, abanye basiza izinto zabo ezithize zabo, abanye banosigonondo babo. Ngaleyo ndlela-ke ngeke size sisho ukuthi abantu abanakho. Baningi abantu, iy'ngane njengoba zigcwele nje la emhlabeni, ziqhamuka emakhaya angafani. Kunabantu abangasonto inhlobo, kunabantu abaphila nje ngekhambi kubo. Uthole ukuthi wena uzohlangana nentombazane engabhaliwe ebusweni ukuthi kubo basebenzisa ngale ndlela, iyona ndlela abakholelwa kuyona bona kubo. Uhlangane naloyo muntu loyo, idlozi lakho limchithe uqala nje esahlangane nawe, uthole ukuthi wena awukuboni lokho, limphikise, kodwa uthole ukuthi awukuboni ngoba usanda kuhlangana naye. Uzokwenzakalani kuwe? Uzobona uluza izinto nje, uzophelelwa izinto, kodwa nje uzoba nokuhlupheka empilweni yakho, ngaphambi ukuthi kuze kube uzofikele lento esicefe ukuthi no, engathi sengihlangane nalo kwase kuyabheda, lisuke litshengisa ukuthi basobha ingozi lohlangane nayo, isuke iyingozi. Bayinkinga-ke abantu abanjalo, ngoba umuntu usuke efunakala empilweni yakho. Okokuqala, indlela awusuke yakufice uyiyona fanele ayiphushe iye phezulu, uqhubeke ube yileyo ndlela. Uma ehlulwa yileyo nto leyo, cha, akusikona. Akushiwo ukuthi uyoza khipha izizumbulu zemali akunike ukuze ubone ukuthi uyena. Cha bobo, fanele abe semqondweni omunye nowakho, akwazi ukuthi
lokho okufisayo ngempilo yakho angakushonisi phansi, kodwa akukhulise uye phambili ngokomqondo, ngokwesupport. Fanele izinto wena oyikhuluma naye noma izinto enizenzayo uzibone ziba nomphumela. Uma ungekho umphumela kulezo zinto, cha akusikona lokho. Akukwazi ukuthi uze uqede u2 years noma u5 years uzwana nomuntu kungekho into ephathekayo enikwazi ukuthi ni-achievile nobabili ngaphandle kwezingane mhlawumpe-ke. Kodwa nje lonto uma impilo ingayi phambili kunenkinga lapho. Oyedwa wenu idlozi liyamphikisa. Noma ningaqhubeka niphushe leyo nto, kodwa kukhona inkinga esalayo komunye wenu. Ngaba ilezi zinto sengibalile ukuthi mhlawumbe kubo kunobuthakathi, noma wakhipha isisu, noma wabulala abantu, noma lizongamfuni lizosuka eduze kwakho mase lingakulekeleli wena uyithole usuba nosizo, ngoba lo muntu unesimo sokungagezeki sobumnyama bezinto zakubo. Ayihlangani imoya yenu kahle kahle. Bona kubo bayilolu hlobo noma wena kini nilolu hlobo. Ngeke kuze kuhambisane. Noma yena wazingcolisa yena siqu sakhe waba nalezo zisa ayihushulile ngale ndlela ayenza ngayo, wangakugeza futhi lokho kanti usezodibana nawe. Yimbi-ke leyo nto bakwethu, fanele uqaphele-ke lokho. Uma kwenzeka lonto empilweni yakho, zama ukukhuluma naye umuntu wakho, umbhekise ukuthi yindaba kube kanje, yindaba singayiphambili, yindaba lokhu. Nizame ukubheka ukuthi angabe akusiyona yini inkinga ekuyi noma inkinga ekuwe, ngoba ekugcineni kosuku leyo yinto igcina oyedwa walabo bantu uthole ukuthi uzohanjelwa isikhathi, zifike nensuku zokuhamba emhlabeni engayilutho, ngoba idlozi leyo lokho elabamba, ngoba mali ikhombile ukuthi lo akadingakali alikushintshi lokho ngaphambi ukuthi wena uzoshintsha indlela owenza ngayo. Kwanamhlanje ngiyabonga, nisaleni kahle, inganiphathi kabi le ndaba, kodwa nje injalo nje okuyifune nawe uyibheke, uyicabanga ukuthi lento engishoyo iyamanga yini na. Ngiyabonga.